Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane sangoma siphula ngonyezi ezinye iphula ngamathambo. Nanti ibhodlela ezokhuluma ngalo leli libomvu. Leli bhodlela leli ibhodlela elinamandla kakhulu kuphenhlahleni edlozini lenhlahla. Lisebenza kakhulu kumuntu onenhlahla noma kumuntu okade enenhlahla. Iyavalwa inhlahla yakhe. Thola ukuthi wena ubunenhlahla bunebhizinisi lihamba kahle. Wena ubusebenza kahle kodwa manje into zakho zavaleka waxoshwa emsebenzini. Wehla impela into zakho zaba mnyama. Ubune business ubuthengile izinto unazo. Imoto yonke into yakho inhle kodwa manje sekuyafa kuyashayisa uyisibhicongo nje. Lokho kusuke sechaza ukuthi khona umuntu okugangayo noma khona umuntu othathe ini umsamo wakho kuphambanisela emsamo. Thola nanti ibhodlela elibomvu leli. Ngizokutshela ukuthi lisebenza kanjani, ngizokutshela ukuthi ligeza kanjani. Nomuntu othi mina mkhulu benguwina manje angisawini, ukuwina ngagcina kudala. Mina bengibamba imali zangempela kodwa manje akusenzeki, usuvaliwe. Leli lidila nomuntu onjalo. Nomuntu othi mina mkhulu ngifisa ukuwina. Nanti ibhodlela ozosebenzisa. Leli bhodlela ke molisebenzisa ngiyakutshela ukuthi ulisebenzisa kanjani. Linamandla kakhulu ekutheni ube nani, ube nenhlahla. Uvusa inhlahla kuwe, uvusa inhlahla ethongeni. Leli bhodlela leli. Ibhodlela elinamandla kakhulu leli. Nguye ngikhulume nganandi ibhodlela leli. Leli bhodlela leli nje ubona linje. Leli ungitholela ini? Amakhandlela awu2 amhlophe. Nelilodwa eliyelo. Bese ngiyakutshela ukuthi lisebenze kanjani nalawo makhandlela la. Ibhodlela lenhlahla leli. Ibhodlela leli elivula idlozi elivaliwe futhi nalo. La kuleli naleli libomvu kuhlukene ini ama level. Leli ibhodlela mawusafuna nje inhlahla uthi mina umsebenzi anguthola, mina izinto zami zimnyama kaze kukhanye lutho. Thola nanti ibhodlela leli. Ngizokutshela ukuthi leli khandlela eliyelo nelimhlophe ulisebenzisa kanjani. Awu amhlophe awu2 nelilodwa eliyelo. Kuleli ibhodlela elinamandla kakhulu leli. Bese ngiza kunanti security. I-security leli ligada impilo yakho. I-security leli elikuvikelayo ezitheni ezilwaneni konke okubi. Mawazi ukuthi emsebenzini wakho la usebenza khona kunabantu abagangayo. Mawazi ukuthi omakhelwane bakho vele bawuphatha umuthi. Abantu bayaganga impela nje. Bayaganga bakuloya mangibeka cace bakuthakatha. Thola nanti ibhodlela i-security, ibhodlela elinamandla kakhulu leli. Ibhodlela leli elinamandla kakhulu leli. Nanti thokoza uMangothobane.